Baba limele linyazwe abantu ebebathembile noma kubuhlungu Nkosi yami yinhliziyo kaqapha idinga wena Jehova kubuhlungu limele linyazwe abantu abaningi bathembile kubuhlungu limele ngilinyazwe abantu abaningi bathembile noma kubuhlungu Nkosi yami inhliziyo kaqapha idinga wena Jehova kuze ngikwazi ukuthethelela kubuhlungu limele ngilinyazwe ngabantu abaningi bathembile noma kubuhlungu Nkosi yami yinhliziyo kaqapha idinga wena Somandla ngilimele